Ngifuna cash nje. Kodwa ngikuboleka mina. Okay, ngizokubamba. Transfera. Ubethe wani? Ngiphinde ngibonete. Hlezi wasi. How? Guys, ngibuya kobhala phela manje. Ngicela ukuze ose town noma oke wabona town kwenzakala njengamanje. Ngiphuthuma kuleya lokhunja. Into lena. Imashi ma ena, hawe ma. How far? Ngisanga cover yini? Hawe ma ngizothatha umsihlezi. Ngoba ngicathi uyena umuntu osetown njengamanje. Yewe msihlezi. Oh my guys. Talk shube kakhulu laphayana. Ewe Chomi ndiyaya. Ke ngoke yokubuya Chomi. Gibela ke sinekhukhu nami ngiyeza. Eyokuya mhlobam. How am I guys? Ngisazi manje noma ngidla imali noma kuze police station and then by commercial building ema office akhona. Oh my guys. Hey, manje. Imani bo. Ngiyashimali bahlali. Guys. Woza sambe. Ngilahla 50 rand la. Ngibheka wona. Aritsama encho. Azabhaseleka ke manje asambeni thilo lengithenga ipizza izolo lutho 50 rand notes. Relax sengiqafa manje ngema bank hayi ke 2468 Awa yikho ke lengizama manje. Le Tsinile kwimash sengibuyile ku-exam ngiduzule ngifuna lutho. Exam ke nje unwabishwento. Mhlambe ngoba bese ngivele but ngiduzule angifuni lutho. Angifuni kwanto. Ngitsheleke ngaleyo exam. Ngiyaya kwimash ngibuya manje kobhala. Relax. Ngicosele. Ngisinyabo ngamela miphi Nkosi yami. Shisa ngikaze ngihambe na ekseni. Ngani ukudlula emabhenki manje shiyas guys. Ayekho bona umsihlezi Nkosi yami elona. Ayekho bona umsihlezi kwimash. Umsihlezi ongimela ukugibela sengibuya. Lapho kushibile. Ngani ngitshela umsihlezi angimela ukugibela. Mase ngibuya. Khona kuza mtsheleni. Hayibo. Ngani mtshele manje guys yazi. Hamba uzoyithela phambili. Cha phela manje sengisazi isitori sami dani.
Well, guys. Sekulokho ngikubona ngisengetting ready. Hayi bengisesikoleni lapho manje ngiyakwilo. Wetches. Eyogibela sengibuya ayikho. Ngizokunikani? Phuthumanike. Ngingayifaki ikepisi, hayibo. Shubeka lapha. Okay, bakubunendawo uqala. No, ngibalekela nomoya, onjani nomoya nje. Sifuna justice. Ngikiphelani kazi ikepisi kunomoya nje. Ngoba ngadonsa iwivamsh. Hawu makuthiwa nje ngeke ngikhiphe ikepisi. Awuthiki ngiyalikhipha. Iwivami ikisale nizobona. Ikisale iwivami ngiyantshela ngizoyikhokha. Thwani. Batshele baselelo. Hayi kanti kuya khona phakathi angifuni ufa phela mina. Yazini asambeni. Sabuzi. Yabo guys ngasola imali yokugibela avenze ngithola kahle. Ngoba emabhenki angini. Kodwa Nkosi yami akusona ngisho 5 rand ophithiza la. Ngathi ngiyadineka. Para. How guys nitsangifaka ikepisi omunye uthangikhiphe ngenze njani? Khuluma into eyodwa ngifaka ikepisi noma hey guys hey yahamba mina ucane ngeke. Sedleleni. Papa ini ya disconnecta ke vele Wi-Fi manje. So guys ingangilahlike lapha. Ongibonayo nje angimali yokubuya. Ongibonayo lapha ya anginikeze imali yokubuya. Sixoxileke njalo. Sixoxile. Wangibona nje ungifumbathisise ukubuya. Ngingaveli izeke. Okay. Thwani lana mtshela ukuthi akahambe engabe sabuza kade thokali. Bye Liki. Lo safuna ukuxolela i-off nesikhathi sokudlala. Ehe, nasidlala ibikhanda la nje. Sure. Bye.